manje. Kade ngilala manje nje ngo-10 seku-6 manje. Ngiyalala mina. Anginile. Hey. What's on your Escom? Ngizoba late. Hayi ku-switch hayi. Ku-switch. Ethi ngibeke i-switch. Uhambe ngempela ugesi? Hayi. Angiyingi esikoleni mina. Bantu Escom unjani? Wazi kahle ukuthi siya esikoleni, siyavuka ugesi uyocima. Uthi ngizoayina ngani mina? Ayina ngani mina? Ngeke ngisune abafonela abantu lasangane bakhahla. Bahlala. Hello. Ngikhuluma no-Escom? Yebo, ukhuluma nawo Escom. Ngicela ukubuza ukuthi ugesi nocishelani ekuseni. Ngoba phela kunabafundi lapha siyavuka sesikoleni. Kanti awuyibuki indaba. Awuzwanga kuthiwa kunelo shading. Bengingazi kodwa ngoba bengingazi-ke sengiyazi manje ukuthi ugesi uyahamba kunelo shading lezinto. Ngicela ningivulele noma 2 minutes ngizothi ushwishi phaqaphaqa. Ngigqoke ngine esikoleni. Kuba bonke abantu thina sivulele nje wena ugesi uwedwa. Ngiyacela sibhale i-exam. Angihlangene nalokho mina. Ngizoya kanjani esikoleni mina ngagqoki i-shirt? Inkinga yakho leyo. Ngifunda umatric. Hayo inkinga. Mina ngifuna ukwenza izinto ngesikhathi. Unga-ayini ngani izolo? Bengibhizi izolo, bengingayini izolo. Ibhadi lakho lelo. Futhi akusiwe wedwa uhambele ugesi. Hawu. Ivala. Shosho, thanki ngiyabonga mawukhetha ukubuka le video. Lapho khona ngicela ungakhohlwa ukusubscribe. Awusithandile isibani. Ucommente. Shosho.